ngesikhathi uJesu ekhuphukela entabeni yaseGetsemane wayethwele isiphambano. Kungemnandi kuleyo ndawo ngokuba uma ethwele isiphambano kufika lesasikhathi sokuba ashaye akhafulelwe ngamathe, kwenziwe zonke lezi zinto ezimbi ongazicabanga phezu komzimba wakhe. Nxa zenziwa zonke lezi uyabuzwa ukuba sinjani isiphambano kwesinda na? Uthi hayi, angisindwa isiphambano kepha ngisindwa izono zenu uqobo. Yebo, namanje sengasondela esiphambanweni ngokuba kuthe mayefika phezulu entabeni wafumaniseka ukuba useyabethela. Mayebethela esiphambanweni wafika lesasikhathi sokuba kophe igazi. Uma igazi lophela mina nawe ukuba sihlanzwe ezonweni zethu, size sithole insindiso, mhlawumbe size sikwazi ukuba nangalena kwethu kube khona ukuphila. Bathandekayo, kulesikhathi samanje kuhle sisondele sisaphila, sisondele siseyabantu abasha enkosini ukuba sisindiswe, ngokuba makufika lesikhathi sokuba igazi lophele lisengopha namanje lophele mina nawe ukuba sithole insindiso. Thabatha uJesu abe umhlengi wempilo yakho. Thabatha uJesu abe isekelo sempilo yakho, uyanqoba okubi. Amen. Wakhazula ngenxa yakho.